ubaba uKhumalo lo unumber 2 wethu kutholakala ukuthi unemoto ahamba ngayo manje iLand Cruiser ka3 million. So mabembuza ukuthi le moto uyithatha phela kumele ayidisclose enhlanganweni as second number 2 deputy president. Hayi uthi yena imoto ayinikelelwe omunye osomabhizinisi. Bayabuza abasomabhizinisi abanye ukuthi ubani osomabhizinisi okunikela le moto. So akafuni ukumdisclose. Kwahamba kwazwakalakhe ukuthi umuntu othengele imoto ka3 million uRamaphosa through a letter through uZuma. No sorry through uZweli Mkhize. So omunye original secretary wethu la oseshowe naye odakwa utshwala wa disclose naye oxoshiwe kububona abanye aba5 oxoshiwe naye wadaka utshwala wakhuluma ukuthi hayi imali thina sinikezwa uZweli uyithatha kuRamaphosa. So abanankinga nje bona nemali. So ke kwacaca ukuthi ke we cannot ke ngoba uzuma kade lokho esho ngithi sine interim structure asifuni one permanent structure because at the end of the day kumele se conference because bese kusho naye sekusola khona abantu asebethengekile. So ke kucacile ukuthi ke awukwazi ukuthi ungaba nemoto ebeza 3 million ungayidisclose organization. And wes but kufanele vele abe nayo inyawo zokuhamba as umuntu osebenzela inhlangano futhi onumber 2 enhlangano. Kodwa kumele asho phethi nayo imoto sidonathelwe inkampani ethize or somabhizinisi othize izokwenza umsebenzi wenhlangano. So asikwazi ukugcina amazambane abolile siye nawe eParliament siyafika eParliament sizothola abantu abagcina sebejikela sebehambisana nelinye iqembu. Ingakho ke xoshwe ngithola emthembeni othembekile ngempela ke omngane ka regional secretary lo waseshowe xoshwe ukuthi hayi ushilo ukuthi bengasekuhle impela phakathi kwaZuma noKhumalo. Hayi-ke ngani zakwethu ngiyathemba niyizwele le voice note esabalale kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana echaza ubhuti obekhuluma kuyona ukuthi kusolakala ukuthini. Kumele sicacise ukuthi le voice note siyithathe kwiy'nkundla zokuxhumana iyona etrenda kakhulu njengamanje. Ukuthi ubuqiniso bayo nokuthi kukanjani asinalo ulwazi olugcwele, kuyinto nje etrendayo. Ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. So manje sikulandelela kakhulu lolu daba olumayelana nento zokuvota until the end. Siyabonga.